Nakho ukudla, khona uzophuza amaphilisi. Nanka namanzi. Eyi mntanami, ngikhathele mina manje. Hayi bo, mawuqonda uthini usukhathele? Iy'nhlungu mntanami engiphila nazo ziyakhula usuku nosuku. Yo. Ngiyakuzwa ma, kepha-ke nami ngizozama ukuthi uma ngithola amasenti ngiqale phansi ngikufundise dokotela. Hayi mntanami, isiningi kakhulu imali osuyimoshile ngalabo dokotela kodwa iy'nhlungu ayipheli. Kodwa mntanami ngiyabonga ngalokho. Kulungile ma, kepha idla ukudla kwakho ngizophuza amaphilisi. Hayi ndodakazi yami, waye ungavele ungiyeke nje ngiphumule. Hhayi ke khohlwa ma, uma usaphefumula nje angeke ngikwazi ukukuyekela. Ngizozama ngandlela zonke ukuthi nje ngikhambe udokotela uze ube right. Thobeka mntanami, kunemfihlo ekufanele ngikuxoxele yona. Mfihlo? Yebo mntanami, and ngiyabona ukuthi uma ngase kuthiwa ngize ngiyawushiya lo mhlaba ngingakutshelanga angisoze ngayixolela. Wenze njani makhuluma ngilalela? Eyi Thobeka, uyabona mina nobaba wakho sasingeve sithandana. Uthando lwethu laludla malangabi. Kodwa-ke kwashabalala konke lokho ngalesikhathi ngithola ukuthi ubaba wakho uyisigebengu. Ngavele ngathatha yonke imithwalo yami, ngathatha nawe ngahamba. Ma, ubaba okuvumela ukuthi uhambe nami ngisesemncane wathini yena? Wayengekho mntanami, wayesaphumile ngaleso sikhathi, ingakho ngavele ngathola ithuba lokuthi ngibaleke nawe. Hayibo ma, uyakhumbula ukuthi wathi wena ma ubaba washona ngisasemncane mina. Hawu mntanami, ungixolele kakhulu ngalokho. Isenzo sami sasingekho sihle impela, kodwa ngangenzela ukuthi ungalingi usondele eduze kwakhe. Hayi bo ma, ungicishile ukuthi ilungelo lokuthi ngazi ubaba wami, ngisho ngathi wesigebengu kangakanani, kodwa kusala umzali, kwakumele ngimazi ubaba. Hayi ngiyaxolisa mntanami. Hayi kuningi okusafanele ngikutshele. Hayi bo. Uyabona Thobeka mntanami, unobhuti wena ofana nawe ozalwa kanye nawe ngosuku olulodwa. Iwele phela mama loluchazayo. Yebo sisi, uyiwele wena. Ngizocela ukuthi ungithembise ndodakazi yami ukuthi uzophuma uhambe uyombheka ubhuti wakho. Nilungise izinto ukuze uzoba right nawe mntanami empilweni. Kodwa ma, wena-ke uwena, ungamfuna kanjani umuntu ongamazi, ongakaze wambona, ongamazi kwagama lakhe? Mekuthi nje ngithi ngiyaphuma mina ngizophuma ngibheke ngalapha. Uhlala eNdwedwe mntanami. Kodwa-ke awuthathi ipeni nephepha uze mntanami ngikubhalele ikheli lapho uzomthola khona ubhuti wakho. Hayi, ngiyezwa ma. Ma, nali ipeni nephepha. Hayibo ma. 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 Hayibo Nkulunkulu. Ma. Ma. Ma! Hawu nkosikazi. Yebo baba. Ngiyabonga nkosikazi. Hey, kade umuntu omile. Ey liyashisa nelanga. Ayishisa kakhulu. Hey nkosikazi. Kunento engangiphethe kahle la. Kwenze njani baba? Indaba yalo mfana lo uThobani. Oh. Sengicabanga ukuthi manje ngimtshele lonke iqiniso. Phela sesiside isikhathi ngimfihlelile. Eh nokho baba uqinisile sesiside isikhathi umfana simfihlela. Sekumele azi manje iqiniso. Ya, ingakho nje ngifuna ngikhuluma nawe njengamanje. Ngicabanga ukuthi ngimtshele lonke iqiniso, alazi lonke njengoba linjalo. Naye ngiyabona ukuthi izinto ayisamhambeli neze kahle. Ayi kuyabheda baba uqinisile. Ya, nabantu bakithi amadlozi asekhaya nami phela kumele angihlenge. Azongihlenga kanjani uma nginemfihlo engaka? Ya, umfana kumele awazi umndeni wakhe. Aye baba, cabanga ukuthi isikhathi sokuthi kumele ukuthi azi manje, side manje isikhathi simfihlele umfana engayazi imvelaphi yakhe. Kunjalo nkosikazi, kumele abazi bonke abazali bakhe. Ukhona yena lo mfana la endlini yakhe? Ngimgcine khona. Hhayi, shuthi angivele ngimbize mese ngiyamtshela lonke iqiniso. Yeah. Ndodana! Ndodana! Thobani! Baba. Awuphuthume ngapha mfana wami. Hlala lapha eduze kwama wakho. Oh. Ya mfana wami. Kunemfihlo la engifisa ukutshela yona. Imfihlo. Kunjalo mfana wami. Ayazi mali leyo mfihlo. Eh, mntanami ngiyayazi. Baba khuluma. Hey, ndodana yami. Kunzima ukuthi ngikutshele lento. Ayikho lula neze. Ingami leyo mfihlo Thando. Imayelana nawe mfana wami. And ibaluleke kakhulu lento engizokutshela yona. Khuluma Thando, isikhathi siyahamba. Hey, ndodana yami. Ew. Ngiyakhumbula ngithi ngakutshela ukuthi uma wakho sewadlula emhlabeni. Ya, ngiyakhumbula. Hhayi, ngangiqamba kuhlaza amanga lapho. Kanjani manje Thando? Uma wakho uyaphila mfana wami. Uyaphila. Uyaphila uma wakho mfana wami. Oh, wawukwenzelani ukuthi ungiqambele amanga? Eyi, ngangingafuni ukuthi uyazi le ndaba. Mina sonke lesikhathi ngilokhu ngimbiza ngoma ngoba ngithi wami umama washona. Ungifihlela iqiniso kanti umama wami uyaphila? Kunjalo mfana wami, uma wakho uyaphila. Pho uphi baba? Eyi, wahamba mfana wami usamncane. Wahamba la ekhaya. Thema khuluma nami kwenzakalani? Uma wakho mfana wathola ngaleli bhizinisi leli engilenzayo. Kwase kwenzakalani? Wakhetha ukuthi ahambe la ekhaya ashiye. Wavuma wena. Wavuma uma ahamba. Eyi mfana wami, uma wakho wahamba ngingekho la egcekeni. Ngangisaphumile, mangithi ngiyabuya la engangekhona, akasekho nhlobo. Okay, ngiyakuzwa. Wangambheka ngisho umbheka. Wahlala nje. Siphi isinyathelo wasithatha? Yo, umuzi emngaka mfana. Cha, imibuzo mningi ngoba sesiside isikhathi ngihlala ngingamazi uma wami mina. Kulungile mfana wami. Kodwa ngazama ukumbheka. Indwedwe yonke akukho la engingayanga khona. Uyazi nawe ukuthi ngino-connection la endaweni. Kodwa akekho nhlobo omaziyo ukuthi umaphi. Mfana wami, ehlisa umoya. Ehlisa umoya mfana wami. Akupheleli lapho. Ikhona enye into futhi engifisa ukuthi ngikwazise yona. Yini leyo time? Time, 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 Gatsheni, khuluma, ingeke bakuphi? Time, time, time. Time, time. Indoda. Sure. Sekuphela amasonto singamtholi umuntu obulala uGatsheni. Eh mina ngicabanga ukuthi basikhohlwe manje lento. Angeke sikhohlwe ngalento le. Ngoba emphakathini singathatheka kancane. Eh uqinisile abantu bazosithatha kancane. Faka simthole umuntu owenze lento. Kodwa uyayibona nje kusolo kwahamba uGatsheni imali ayibona. Ingakho phela mina mese ngilahla ithemba. Ngoba ukuze sithole umuntu obulala uGatsheni fanele sithole imali yokufumbathisa akwazi umuntu sesitshele iqiniso ukuthi uba ubulala uGatsheni. Kodwa le nto le ubani nje ongaba nesibindi esingaka sobulala uGatsheni. Eyi ngeke wazi sinezitha ey'ningi thina mfethu. Yo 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 sikade nathi ngoba ekulandelayo la ithini esilandelayo. Eyi kungenzeka ndoda. Ayi Kanti ye madoda nginganisiza kule nkinga enibhekene nayo. Le ndoda le ngabe ikhuluma ngani? Uqonda ukuthi yena ungasiza kulesi simo esibhekene naso. Nginganisiza kule nkinga enibhekene nayo, ningasibuyisa isithunzi senu la emphakathini. Mani ngangisiza nje nami ngithole abantu ababulala ubaba. Hayi fana Gatsheni, usamncane kakhulu. Awazi lutho wena ngestradi. Kanti-ke wena Shuzi ungangithathi kancane. Wazi wonke lo mshikashika wenu. In and out. Ngabe indoda ekhuluma ngani? Ubaba wayengitshena yonke into ngaleli bhizinisi. Ngazi konke enikwenzayo. And futhi wayefisa ukuthi mhla eshona ngingene kuso lesi sikhundla lesi. Gatsheni bengasitsheli ngani konke lokho thina. Hayi, mhlampe-ke wayenokusaba ukuthi ngoba ngimncane ngingasiphatha budlabhalala lesi sihlalo. Kodwa akangikho lapho kwamanje. Ngila ekuthenini mina nani ngifisa sisizane. Ningisize ngithola abantu ababulala ubaba, nginisize ngibuyise isithunzi senu. Indoda yabo ngokukhuluma nje silambile sidinga imali. Indaba yemali. Ikhona imadlana encane la. Kodwa ikhona engingawazi ukuthi sisebenze ngawo ukuze nibuyise isithunzi senu la emphakathini. Sisibuyise ndlelani isithunzi sethu ndoda. Lo mphakathi kumele siwuphilise kabuhlungu, siwufundise isifundo. Kanjani? Ngokuthi siyawuphilisa kabuhlungu, siyaqekeza, sibambe inkunzi, senza konke okubi la emphakathini ukuze babone ukuthi uma bethinta oGatsheni basuke bethinta obani. Sokwenza ngani konke lokho ndoda singenalo uthiwa nje? Ah, ngiyazazi ibhamu ubaba wayibekephi, singahamba soyilanda kwamanje. Hey yakhuluma manje mfana kaGatsheni. Sikwenza nini lokho okusho ukuthi sihlukumeze abantu? Asikwenze khona kuyimanje, singaqala kuyimanje size siyoqeda mhla sifa. Angazi noma siyavumelana ngokusebenza noma cha. Yazi le ndoda iyakhuluma kube lento ayisho ukuthi sihamba soyenza manje. Hayi, futhi lapho siyavumelana. Asambe khona manje. Sawubona mngani. Unjani oh? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Kuhle mngani. Ikuphatha kanjani le ndawo kuhlala kwama wakho? Yo, yabo ke leyo mngani ungayiphathi kwakuyiphatha. Mina ngicabanga nje vele futhi usizi kanye nomunye nezinyembezi. Kusanzima nje mngani ngifuna ukudlala ngawe. Kodwa mngani kumele uzame ukudlulisa konke ubuhlungu obuzwayo usazodlula ngiyathemba. Eyi mngani uyayishola nje. Yabo manje kusanzima nje ungichaza. Mngani ngaze ngakuzwela yazi kodwa mina mngani ngikhona for ukusiza nanoma yini oyidingayo utshela mina ngizokusiza. Mngani, uyongisiza kuze kuthini? Yabo manje isikhathi esimele ngiyimele manje mina empilweni. Phela mngani mina nawe kade sazwana ukukhumbula ngithi lokho. So kumele ngikusiza sonke isikhathi. Uma udinga usizo nje ukwazi ukuthi mina ngikhona. Phela Sande wakho nje ukhona nje usakhona. Ngiyakuzwa mngani, ngiyabonga futhi. Yazi mngane, umama nje ashone kunento angitshena yona. Yini leyo? Manje ukuthi ubaba wami uyaphila. Uyaphila. Yebo, ubaba wami uyaphila. Mana-ke wena wazi ukuthi baba washona usamncane bekuwamanga wonke lawo. Uyaphila ngitsheni. Hawu. Kwawuyayingekho lonto. Hayi, shuthi kunzima-ke emhlabeni. Lalela, waphinde wangitshela nokuthi mina nginobhuti oyiwele lami ekuzomele ngiyombheka. Wathi kuphi? Wathi uhlala endaweni yasendoda esigodini sakwaNgoza, cabanga. Ayibo, uzomthola kanjani-ke umuntu ongamazi? Angazi mngani. And enye into eyinkinga kwagama lakhe angilazi. Kodwa kusho ukuthi kuyaphoqa ukuthi mina ngiyomfuna njengoba uma ashiye engitshenile ukuthi mina ngiyomfuna. Hayi mngani, uyimoshela isikhathi nje wena ngcono vele uyeka nje ayikho yonke le. Hayi mngani, kuyaphoqa ukuthi ngimoshele isikhathi ubhuti wami lo mina ngiwuthole umndeni wami. Mina ngihambe ngiyomfuna njengoba kwakusho umama. Uzosuka la uhambe ucinga umuntu ongamazi. Kodwa i-risk lelo ofuna ukuyenza kuba uyabona. Ngiyakuzwa mngani, kodwa-ke ngizonikela khona namhlanje futhi ngiyomfuna. Kanti ukhuluma into yamanje? Yanamhlanje mngani. Hayi ngihamba nawe kusho ukuthi bheka ngekhe ngikuye kuhamba wedwa. Hey mngani, ngabe uyangisiza ngajabula futhi uma uzuthi ungangiphelezela. Okay, ayikho inkinga yemngane kungaze kushone ilanga yabo kusho ukuthi mina kumele ngihambe ngiyoshintsha ekhaya bese ngiyabuya ngiyakuphelezela. Okay mngane ngizokubona yeso. Alright mngane. Hayi thina mfethu Shondo. Yatshela lento engayithandi lokhu ngibiza njalo. Ngabe yini ngoba anti singaze basole ukuthi nithi siphezu kwayo mina nawe. Cha khuleka thina ngeke sibe nalutho ndoda. Oh, hey thina mfethu. Uyakhona la abafana bagatsheni ukuthi ena bayingozi. Hayi, laba bafana bayilutho ngaphandle kwagatsheni. Oh, khona yini esihlanganisile mina nawe? Yabona njengoba sesikwazile ukubulala ugatsheni thina sekumele siqhubeke nesigaba sesibili kuplanet. Khuluma nje amadoda ngalalela. Hayi bethu ukufa kwagatsheni angithi la emphakathini sekuyindaba ethanda ukuphela nina abantu sebeqala nokukhohlwa. Thina semele siqhubeke sigadle kulaba bafana bamsebenzelayo. Sikubi isidingo salo ngoba wona uthi sibulela ugatsheni kuphela. Nawo laba bafana kumele bamlandele. Wena uma ucabanga bazoyeka ukuganga nokutshontsha lokho ebebekwenza la emphakathini. Hayi angiboni bawe ngoyinto eseyiphila ngayo vele. Laba bafana ingakho ngithi kumele siqede ngabonyaka khona kuzophatha thina la endaweni. Oh, pho le nto ufuna senzeni? Maduze nje kukhona labafana ungaze bathole ukuthi thina sibulale ugatsheni. Hayi khuleka ngeke bathole nhlobo ngoba le nto lena ayisedumile la emphakathini. Hayi bafethu, akukho okufihliwe okungekuyovela. Labafana ekugcineni bazothola ukuthi thina esibulala ugatsheni. So yingakho kumele sheshe sigadle kubona. Hayi, bafo mina usuyosho if uma sifuna sikwenze lokho. Hayi khuleka mina uma sekudinga ngizokufonela wena kumele uhlezi useduze kocingo. Hayi ubala lokho. Oh, wazosheshisa mngani. Singasaphulisa nase. Oh, mana yini? Lapha esiyakhona ngoba phela umuntu esemncane simthole same time. Sizowenza njani ngendawo yokuhlala? Hayi khula mngani sorente futhi imali elo ekhona ikhona imali encane sizokwazi ukuthi sirente sithenge nokudlala ngoba phela ngeke singamtholi namhlanje yiko loo nto. Ayikho inkinga mngani, sho ukuthi-ke sizohamba simncane. Eyi mina ngiwasha indawo esiya kuyona nje ukuthi engabe indawo enjani. Khuleka mngani, uNkulunkulu ukhona oh. Ngoba nje sinemali yokurenta, sinemali yokudla okuphelele, sinemali yokugibela, yini inkinga? Sawa kodwa la kumina yazi ikhona imali engiphethe la encane for i-pocket money. Hayi ngcono-ke oh sesizihamba kahle. Sihambe ngempela ingabe kube late. Madoda mina ngingakwazi. Hayi baba, wasimoshile isikhathi. Nakho ukudla kwempilo yonke. Hayi bo, mfana kaGatsheni. Kwafusaphi amathuluzi? Hlonipheke kakhulu. Hey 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 hey. Kanti njengoba bengishilo ukuthi ubaba uyafisa ngihambe ey'nyathelweni zakhe futhi kwakwesifiso sakhe leso okusho ukuthi sengizofezekisa sona-ke leso sifiso leso. Hey ndoda, ubuqinisile kanti ebengakuthengile ibhamu wazi ngathi ikhona la endlini. Njengoba bese ngishilo ukuthi ubaba wayefisa ngihambe ey'nyathelweni zakhe engakusho madoda izona-ke izinsimbi esizosebenza ngazo lezi. Hayi bo. Ngisakhuluma mfana manje siyaqala siyahamba siyosebenza. Oh lalelani. Laphana wonke umuntu ehlangana naye simbamba inkunzi simphuca yonke into ayiphethe. Ubala lokho. Into zethu vele lezo. Hayi kodwa ke ke ngalapho ngingasho ukuthi ogolozayo simfaka inhlamvu simginqa phansi. Hayi khululeka mfana kaGatsheni sokwenza njengobusho. Ya impela shuthi siyaphuma manje. Siyabona. Sikene bona. Siyaphuthuma, siyaphuthuma, siyaphuthuma. Mfundo. Mngani angibathe mina la bantu la wena bathambeni shona. Hayi kahle nje mngani semakhaya la. Labantu ngeke basenze lutho. Madoda nazi inombolo elahleni. And uyabona ukuthi ngathi bayithithizela. La bantu ngathi badukile. Siqale kubona singasachitha isikhathi. Bangasithelisa umkhondo ukuthi uyabuka. Hayi Thobeka angibathembi la bantu. Mina ngiyabathemba, ngiyabathemba yonke into. Hayi kahle mngani. Semakhaya la. Ngoba labantu. Uzisa abahlala nje yena ngathi badukile nje. Hey bhuti kathi uyazi phela umngani wami la uzocima ubhuti wakhe. Uba ubhuti wakhe. Class mazi kwagama yonke inkinga. Ekuse, yaxoxa nje manje sento esizele phela. Hayi bo, wena bafethu nivele nina lana. Fisek, ithandi zonke izinto eniy'phethe le kusho lokhu kuchaza la. Kwenzakalani? Kwenzakalani vele? Lethi ifoni. Mkhwathi, mkhwathi, mkhwathi. Eh wena. Eh wena uthule wena, uthule. Ifoni manje. Ngeke ngibanje inkunzi emakhaya mina bhuti. Hayibo, Ngeke niyabona nathi khona. Epe ngala. ngeke nukubone lokho. Ngeke ngibanje inkunzi Yazi emakhaya. abantu abagoloza njengaso benza njani? Thatha izinto mfethu. Kwenzakalani? Hayi, kwenzakalani kanti? Hayi bo. Ngale. Vuka phela. Mama kusamzofike ngithini mina ekhaya uzofike ngithini? Vuka. Mama. Uzofike ngithini mina ekhaya? Sizani. Wena nje uNkulunkulu. Hayi bo kwenzakalani la? Yo, yo, yo. Kwenzakalani la nkosazana? Qhame bhuti abanye abafana asibazi ngisho ukubazi basibamba inkunzi badubula ngisho umngane wami. Hayi bo into embi le, into ekade yenzekani le? Yenzeka manje bhuti. Wathi ngizama ufuna amaphoyisa mhlawumbe wona azosiza. Yo ngiyacabanga. Unkulunkulu wami uthi uzoyithini lena? Hello, hello. Uthi nje ekhaya. Yebo. Uthini? Ipolice station yasendoda le. Yebo, sicela nisisiza la. Yebo, sisemgaqweni omkhulu la emathankeni. Sekufanele ningadudula umuntu, sicela nize niphuthume. Yebo. Bathi bhuti Bathe bayeza manje. manje Yebo, manje wena sisi ngoba ngwala endaweni wapha. ngithobeka mina bhuti angisiye futhi vele le ndaweni. Manje uze ngani la? Kahle kahle bese ngothi sofuna ubhuti wami. Ubhuti wakho yena uba waba. Eish, inkinga angilazi igama lakhe bhuti. Manje wena usuka la usuka khona uzobheka umuntu ongamazi. Yebo bhuti, umama phambi kokuba ashone wangitshela ukuthi mina ngize kule ndawo le ngizofuna ubhuti wami. Indawo okuhlala yona unayo. Anginayo bhuti, angithi imali ebekade ngizofike ngiqashe ngayo la bayithathile, bathathe ngisho ifoni yonke into. Eish, into engisiza ngayo ke mina indawo okuhlala. Mawuthi awunankinga ngalokho. Yo bhuti anginankinga, ngingajabula, ngingabonga kakhulu. Hayi akukho manje sizokwenza ukuthi silinde amaphoyisa azokwazi ukuthatha naso isidumbu somngane wakho. Kuzwakala bhuti. Yazi kwangathi angikaze ngibulale mina. Udidiseke le ndoda. Eh, ekuse ndoda. Shayisa la kancane. Ufunani? Ey, shayisa la phezulu usabele eduze. Somemezana manje. Hayi madoda nifunani? Ye baba uphetheni la? Ngiphethe lutho afethu. Ye wena baba ungasewuzenzile imali la lethi ifoni. Afethu. Hey yabona cha siyadlala wena. Ah, Hey, Lethi ifoni baba, lethi ifoni. Kanti afethu ngayi afethu yini manje? Hey baba kusheshe Abantu baba abanye uphetheni la? Afethu. Usekhamba. Afethu. Gijima wena. Shit. Hamba sicebo. Abafana abancane sebeyayigcaluzela nje la endaweni mfethu. Athi ngiyibuke lena. Msangani kodwa akufani. Manje sisi uze endaweni ongayazi, uzobheka nobhuti ongamazi. Kunjalo bhuti. Ayikho mhlawumbe into encane engasiza ukuthi sithole ubhuti wakho. Hayi ayikho. Kukodwa nje ngikwaziyo ukuthi uyiwele lami. Uyiwele lakho? Yebo. Manje wena ubiza siphi isibongo sababa wakho noma sama wakho? Sakamama, esababa vele angisazi. Pho yiphi indlela esingathola ngayo ukuthi esingathola ngayo iwele lakho ngoba akekho umuntu ofana nawe la endaweni. Eyi angazi ukuthi nje vele kwakhanda lami liphithene manje yabona nje sekubulewe ngisho umngane wami angazi. Eish, ayikhululeka nkosazana. Akulungile. Vele labo labantu laba abulela umngane wami kuyefana ngizobathola. Cha, ungalinge uzame ukuyiphindiselela. Labantu bayingozi bayasajwa la endaweni. Wena enza okuzele, thola ubhuti wakho. Cha kodwa phela ngeke ngivele nje ngibayeke kanjalo. Ngizofika ngithini mina kubo? Ekubeni ukhumbula phela ukuthi uhambe kelo ephilizela mina. Cha, naka nje into oze ngayo wena. Ungaze uyithole usushonile ungamtholi nobhuti wakho. Wena nti ngabe uyabazi yini labantu laba njengoba susi nje beyingozi abenze le nto? Awume ngalokho mina nginalo icebo lokuthi sithole ubhuti wakho. Khuluma ngani? Angithi uthe igama lakho uThobela. Yebo. Uma kuthi lo muntu ombhekayo wele lakho, amagama amawele acishe afane. Shuthi namagameni ngenzeka ukuthi acishe afane. Yazi uqinisile. Manje uma ucabanga mina njengokuthobeka eliphi igama elicishe lifane lingaqanjwa mhlampe niwele lami? Mhlampe ngabe uThobile noma Hayi ngeke. Akwazi ngabe uThobile khumbula ukuthi iwele lami lomfana. Oh, mawusho njalo. Mhlampe uThabiso noma Thobani. Yeah. Manje wena le ndaweni ukhona nje umfana ohlapeni uThabiso omaziyo. Hayi ngabe nginamanga akekho. Thobani? Thobani. Hawu, akukwazi. Futhi ngabe umfana kaGatsheni lo sando hayi akekho. Ngingasho ukuthi angimazi. Hawu. Kwangazi kodwa ukhona nje uThobani wena omaziyo. Hayi akekho uThobani engimaziyo mina. Hayi ngeke bhuti ucabangisise kahle. Ngoba phela ayikho indlela esingamthola ngayo, ile ndlela esingamthola ngayo. Akekho ngempela uThobani wena omaziyo. Eyi kancane sisi. Yazi khona ikhona engifuna ukuyenza fast. Ndoda sinenkinga lana. Khuluma. Elikhumbula nethama lathoba nesanda ulicisha. Kukhona ingane yalo phela la. Ithi izobheka ubhuti wayo and ubhuti wayo uthobani. Eh ndoda cela uphuthume la manje. Ndoda sengiyazi ubani wabulala ubaba. Hayi bo baba ukuthathe laphi lokho? Ikhole engenayo. Qhamuka kuyena. Sesimshubile futhi omunye wami. Iqhamuka kuyena ubani? Mnikazi wale foni naye uphakathi labantu ababulala ubaba. UGeneral lo kade efona. Why sichitha isikhathi pho sihambeni siyakubona. Hayi mfethu asihambe siyokubona siyoyiphindiselela. Kumele siphindiselele ngokuxhamazela. Bedidinga umqondo. Wangizwa bethi khona nosisi wami. Ngingazi-ke bakhuluma ngani. Usisi wakho? Awunasisi nje ndoda. Nami angazi bakhuluma ngani. Khona engisakucabanga futhi lokho. Kusamele siqale sicubungule lokho before sixhamazane ndoda. Sehliseni umoya sami socabanga lento. Senze njani ifoni? Mfethu thatha ifoni mfethu. Hey baba. General sengibe nenkinga la. Hawu ndoda usula shuthi ikhona yami ngithola ususeduze. Hayiwe ikholi yani ukhuluma ngani wena? Hawu kade ngifonelile nje ngikutshela ukuthi iwoza la. Kanti nulethwe yini la? Hayibo mina into engilethelayo ukuthi ngibanjwe inkunzi. Hawu. Into yani leyo? Le nto mfethu into ethanda kwenzeka lana bathathe imali yami nefoni yami. Le call okhuluma ngayo angiyazi nhlobo mina. Mawuthi ukhumbula kahle obala bakubamba inkunzi. Ilo mfana kaGatsheni kanye nezisebenzi zikaGatsheni izona ezifike zangibamba inkunzi. Hayi bo. Uqonda ukuthi the time ngikufonela yila abafana baGatsheni ababamba ifoni. Kusho ukuthi kunjalo-ke General. Eish, shuthi imfihlo yethu bayazi uma ukuthi banjwe ibona le call ngoba ngikhulumile ngayo. Hayi baba, ngicela nenkinga. Nawe uzongitshela ezinye inkinga engaphezulu. Senza njani-ke kanje? Laba bafana shuthi kumele sheshe sibathole, siqede ngabo bangaze baqale babulale thina. Hayibo, kanti kwenzakalani la? Awusho ngwena wena ukuthi labantu laba bayingozi. Hayibo General, ubani manje lo? Uthobeka lo. Bambambe inkunzi naye labafana baGatsheni and akanayo indawo yokuhlala. Uqonde ukuthini mina ukuthi lo mntana indawo yokuhlala? Ubefike ezobheka ubhuti wakhe aphinde futhi afike erente. Manje labafana baGatsheni bavadane bambambe inkunzi bethatha yonke imali yakhe. Ubhuti okuhlala kuphi? Akamazi uhlala kuphi, ngisho igama lakhe akalazi. Hayi inkinga-ke le. Sawubona ke. Ya. Ya, hey ngifona khona nje, hey noma kukubi kodwa bengifuna ulwazi oluncane. Yebo. Yebo bengifuna ukwazi ukuthi ngabe nginaye yini usisi. Nje yebo kuma nginaye usisi. Yebo hhayi ngiyezwa malume ngizwa impela. Ah ulwazi bengilidinga engicathi sengilitholile. Ah kusaphileka kusaphileka ngixolise nje ukuhlala odabeni kodwa ya bekuphuthuma khona. Ah kulungile ngiyabonga. Ah sengombona ngokufana phela uma ukuthi uyiwele. Yeah. Ah ngiyabonga. Yeah. Awujanga mfethu. Uyazi asiphephile ngafaka uGatsheni wasekalazi iqiniso. Ya mfethu ngiyazi. Khohlwa lokho mina ingakho ngikubize la nginalo iqhinga lokuthi siqede ngabo labafana. Khuluma ngale ndoda. Uyamkhumbula usisi lo mficela ngolunye ngalolu suku. Hayibo yini wenzeni? Loya sisi mfethu ngithole ukuthi phela usisi kaThobani and uyiwele lakhe kodwa yena akazi. Hayibo. Usho ukuthi ubana kaGatsheni bambe usisi wakhe inkonzo? Indoda. And futhi akuphelelanga lapho. Wenzeni? Ubulale umngani kalo sisi lo sikhuluma ngaye. Hayibo. Hey lo mfana kaGatsheni seshintshile. Ah mfethu ngicathi mina ushintshe ukuthi kufa ubaba wakhe and usezama nokuyiphindiselela njengoba kufa ubaba wakhe. Ya Ncube sambulala naku sisiqeda ngobaba wakhe. Ya uqinisile lapho ingakho ngikubize la mina nginalo iqhinga lokuthi sisebenzise lo sisi lo lapha endlini ukuze sikwazi ukuthola labafana sikwazi nje ukuqeda ngabo. Hayibo. So msanje lesi ngoba ngathi silusi ngathi umuntu uyitholelayo. Ah khuleka mfethu mina nginalo iqhinga. Asingeneni endlini sikhulume naye. Yes. Usanibona. Yebo. Njani? Ngiyaphila. Yeah. Thobeka uyamkhumbula lo bhuti? Ya, ngiyamkhumbula. Yeah, so useyimisele ukuyibhisikela labantu ababulala umngane wakho. Ya, ngiyimisele. Kuyikona usiphende ngixayo ukuthi eish wena wasewangitshela ukuthi laba bayingozi. Yeah, but uma ngasisebenzisana singakwazi ukubanqoba. Noba Phela usimo naye bambambe inkunzi ngalolu suku ezefika la eHefuzela ngithi uyakhumbula. Yebo. And ufuna ukuyiphindiselela kanye nawe ufuna ukuyiphindiselela. So uma sisebenzisana sobathathu singakwazi ukubanqoba labantu. Usimo ukhuluma ngalo bhuti? Yeah, ngisho impela. Manje eish. Mhlawumbe singasebenzisana ngeyiphi indlela kanjani? Ngibambe ngibone. Hayi bo bhuti. Komunye isibhamu nje neyani lento lena? Iyona indlela lokhuluma ngayo? Kanjani? Besifika sifa laphayana mina bengazitshele nje ukuthi ukhuluma ngale ndlela lena. Yabo-ke nje le ndlela ayingeke. Mina ngitsho ngikhuluma mhlawumbe ukuthi-ke nje sibikele amaphoyisa iwona angasisiza kule nto le. Hhayi le, yabo le angiyivumi mina. Cha sisi. Amaphoyisa ngeke asize ngalutho, asebenzisana nabo phela labafana. Ukwatshela kuzobe kufana ukuthi sithela amanzi emhlane wedada. Thina into emele siyenze ukuthi siyele sibaqonde labantu. Hayi uqinisile ukubona ubugeneral. Mina nabafana laba senzela nawo bani amaphoyisa. Ayikho enye indlela, indlela ilula la. Umuntu sawe sengithe ukutshela umngane wakho. Sure guys. Akuphoqa. Ayikho inkinga wona. Asambe mina. Imani awukhumula ijezi. Alright. Mfethu, Iyona ndlela le. Ayikho inkinga wona. Mina siwenzile lo msebenzi. Madoda, lona suku lolu la namhlanje ukuthi sisiphindiselele. Ya uyakhuluma manje mfana agatsheni. Le nje uGeneral icathi ngabulala ubaba bese kuphela kanjalo. Yase ngifisa ukumbona esidenzele phansi ehlabathini. Ya, madoda, kodwa naye lwasebenza naye kuzomele simnqume naye siqede ngaye. Yabo bonke laba abanesandla ekufeni kwaGatsheni kumele befe bonke. Kumele befe madoda. Asilungiseleleni-ke madoda manje. Silungiselele impi madoda. Impi madoda. Impi. Angizwa madoda siyakhona. Hayi lokho baba, hayi bo. Umuzo notshwala. Dubula dubula. Umuzo notshwala. Adubula ngesba. Hoshaya la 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 la. Dubula dubula. Hoshaya la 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 la. Iyonto engiyifunayo le. Oh madoda, nakho okunye okusalayo. Lapha kunosisi wami. And angifuni laphana ukuthi idubuleke. Ibheke inhlamvu ukuthi niyibhekisa ngani. Hayi bo indoda. Sathi uma usinawo lo sisi wakho uyisitha sethu. Hayi cha, anginjalo. Into engiyibuza yona ukuthi usisi wakho ufike kanjani lapha kaGeneral. Yena ngikonayo lokho ebengisakucabanga ngabe yami. Hayi bo madoda imani. Ngithi yena usisi wakhe lo esambamba inkunzi sadubula nomngane wakhe. Yazongikhumbuza indaba. Ngangibona ukuthi labantu ababona bala endaweni. Yazi-ke siyabuya nengqondo kumina madoda. Kungenzeka kube bona ngoba basho futhi la bazobheka ubhuti wami. Kodwa ke vele into ebesiyizele lapha lobulala uGeneral usisi wakho suzama ukumseka. Akube njalo-ke lapha sekubulala uGeneral. Usisi wami ahlale ephephile. Khululeka mfana ugatsheni. Kube njalo. Emsa. Ifa sathane ndini. Uyenzisa yini lento? Wena wabulala umngane wami engenze ngalutho. Bekudeserve nje ukufa wena. Thobeka. Niyazi ngoba senidubule mina. Ayisekho into ezilela. Uqola uthini mosho njalo? Ah. Thobeke mina ubhuti wakho. Yabo ke le show ayikho nje. Awusubhuti wami wena. Meke ukuthi ubhuti wami kungani pho usibamba inkunzi lana? Ngangingazi ukuthi uwele wele lami. Hayibo. Wena ubhuti wami wena. Ayikho lonto leyo. Awusiye wena. Thobeka. Imini wele lakho. Yabona abantu ohamba nabo. Ibona babulala ubaba. Unamanga bhuti. Ngiyacela bhuti wami ungangishiyi. Thobeka. Ngakuxolela. Yazi ubungalazi iqiniso. Hayibo, kodwa mama kuba ungitshela iqiniso ngisaphila emhlabeni. Ngabe yenzeka ngayo yonke le nto lena. Buka manje ngilusa ubhuti wami, ngidubula ubhuti wami. Ebade sengisele nayo kuphela emhlabeni. Umama. Akasekho umama, ngezalana ngoba phela bese sengifuna umndeni wami engasekho umama oshiye emhlabeni. Sithi mina kuphela. Sisele sobabili kuphela. Bhuti wami ngicela ungayenzi into ngicela ungangishiyi. Ngiyakucela bhuti wami. Thobane ungayenzi lento vuka. Thobane, vuka Thobane. Vuka Thobane, vuka. Thobane vuka. Vuka Thobane. 2 1 and action. Phila Sande, vuka. Awu manje ngizoyithini mina lena? Sisa, awu maphuthe. Sekwenzeke inkinga lana. Wema. Kufa abantu bamdubula cabanga. Bavele basibambe. Awu izingane mfethu. Se yonke into kwamanje anginayo ngisho ifoni. Hayi ukwazi kwabuhlungu ke lokho. Yo, yo, yo. Into ngekhohlwa. Ya buguqile. Lebontokazi abazweni. Eh? Sizani noma ngiyakhala. Hayi ngisabasithile manje. Sizani. Phela. Eh. Khana mina ngiqhamuke sasho. Eh. Wena manje nje wasishutha uzohamba uya kuyena, yena uyamemeza. Suka lapho wena. Awuthi ngishaye behind the scene first. Awuthi ngishaye behind the scene. Suka phewa lapho. Fisoso. Usima akekho nje kulesini asuke naye lapho. Ya. Kodwa nje 2 1 ninyusizi bafethu. 3 2 1 and action. Osisi abahlala nje yini ngathi badukile. Hey bhuti yathi yazi athi sidu sina 3 2 1 and action. Osisi abahlala nje yini ngathi badukile. Hey bhuti yathi yazi siphelezele usiswa umnakhuzana la umngani wami la uzothi ngubhuti wakhe. Uba ubhuti wakhe. Inga nje angimazi kwagama lakhe. Ithubani, naxoxa kakhulu manje asenze into esizele futhi. Hayi bo, nizele nginganti nina la. Waphatha sobuza usizo, sifuna usizo kuphela nje nize ngani kanti nini? Fusek! Lethani zonke izinto eniyiphethe la. Hayi bo. Hey, lethani la zonke izinto. Lethani izinto. Lethi izinto. Angithathi. 2 1 jomba kuqala Fiso. 3 2 1 and action. Siyathatha izinto mfethu. Ah baba kanti yini yini lapha kwenzekala? Hawu Fiso awujombanga. Angijombanga. Ngisidonse ngingala. Usidonse ungapha. Alright. 2 1 and action. Siyathatha izinto mfethu. Ah baba Hawu uchokhwa yini manje? Hayi bo, nizele nginganti nina la. Waphatha sobuza usizo, sifuna usizo kuphela nje nize ngani kanti nini? Fusek! Lethani zonke izinto Hayi eniyiphethe la. bo. Hey, lethani la zonke izinto. Lethani la izinto. Lethi izinto. Angithathi. Letha izinto. Angifuni usilokhu Kuzalani? Umuntu okhulu Ngeke. Bafethu ngithuthelwa yena muphi? Eh, ngiyahlohla mina. Siqede manje. Yazi banesibindi labantu bokubulala, banesibindi laba banesandla sokubulala ubaba Gatsheni. Cut. 1 uyanyakaza lapho Sifiso. 3 2 1 and action. Okay, qala phansi. Isiphamisanga isiphamisisa ukuphama kancane bothi ngizodubuka. Yeah, 3 2 khomba uSifiso. 3 2 1 and action. Mina ayayo namanje awusona ubhuti wami uthi wena Thobeka mina ngiwuThobani iwele lakho bese ngithi mina bhuti wami ngiyakucela ungangishiyi. Suka alwa lapho uma usanjani ambulala la udulele khona. Ambulala mfethu. 3 2 1 and action. Ifa Sathane. Yenziswa yini lena? Uyakudeserve nje ukufa wena. Khumbula ukuthi wabulala ulo. Cut. Umngani wami. Okay, wozani. Bafana bayilutha ngaphandle kwaGatsheni. Khona yini esihlanganisile mina nawe? Ndoda. Njengoba sesikwazile ukuthi sibulale uGatsheni. Sekumele thina-ke siqhubekele kwisigaba sesibili kuplan wethu. Cut. Yabona njengoba sesikwazile ukubulala uGatsheni thina sekumele siqhubeke nesigaba sesibili kuplan wethu. Hayi khuleka ndoda khululeka. Khulul Cut. 2 1 and action. Manje sizangikwazi wena la indlela. 3 2 1 action. Manje wena sizangikwazi la endaweni manje ubani igama lakho? Nginguthobeka mina bhuti. Acu. 3 2 1 and action. Manje ngoba sizangikwazi la endaweni ubani? Nginguthobeka bhuti, angisiye vele la endaweni. Uze ngani lana? Kahle kahle sinomngane wami bengikhaphile bengizobheka ubhuti wami. Ubhuti wakho nuba wabani? Eish, angimazi igama lakhe bhuti. Indawo ohlala wena unayo? Anginayo. Eyi. Indlela osenza ngayo ke mina ngizokusiza ngendawo yokuhlala. Manje wena wow. Cut. 3 2 1 action. Eyi ngiyabonga nkosikazi. Kade umuntu omile. Nkosikazi. Okay baba khuluma phela. Mfana wami. Yebo. Uma wakho uyaphila. Right.